Ngimbingelele ngiphinde nginamukele kwiNyakado TV umqabi wechannel. Siyacela uchofe ibhathini elibhalwe subscribe uzoba ngokuqala ukuthola izindaba kwele channel yakho oyithanda kakhulu iNyakado TV. Namhlanje bafowethu nginiphathele izindaba ey'shube kakhulu. AbakwaGcaba bafuna ithuba ngezinsolo koluka aka. Uzwakalise ukukhathazeka umndeni wakwaGcaba wosomatekisi bodumo eThekwini ngokuthi abezobulungiswa kabalinikanga ilunga lawo uMnumzane Mfundo Gcaba ithuba lokuziphendulela mayelana nokuvezwa kwegama lalo enkantolo kuthiwa lakhokhelwa imali engango-800,000 uMnumzane Muzi wethemba Gwabini. Lokhu kuvezwe esitatimendeni esikhishwe yilunga lomndeni wakwaGcaba. Siyazethemba ezobulungiswa zaseNingizimu Afrika futhi siyakuqinisekisa ukuzimisela kwethu ekubambisaneni neziphathimandla ekutholakaleni ubulungiswa. Mayelana nezinsolo ezibhekiswe kumfowethu uMnumzane Mfundo Gcaba, sithi masicacise lokhu. uMnumzane Mfundo Gcaba ungusomabhizinisi omikhakha ehlukene ekubalweni ezimayelana nemboni yamatekisi. Kubalulekile-ke ukuqonda ukuthi imali eyikhokhelwe uMnumzane Gwabini yayiphathelane nebhizinisi. uMnumzane Mfundo uqinisekise umndeni ukuthi kabukho ubugebengu ayingxenye yabo. Mina nawe sesizohlangana kwisigcawu esilandelayo. Kwakho ukhomenta, ushere, ulayikhe. Ngiyabonga.